Yiso leso sikhathi nanini noma yinini ayigeji usitetele kuzophaka. Ngikubingelela mbukeli lapho ngasekhaya ubingelela usiteteleke intokazi yakwaNdlovu phansi eMelmoti esigodini sendaba zeGudu phela. Ngikubingelela bukhoma kwisiteteleke media. Namhlanje sisestudio sethu eMaciko Guest Lodge. La sizohlala khona phansi nabantu abasibhalele abacelile ukuthi cha siteteleke sicela uteteleke nathi intokazi ke siyoza ukuthi lenkinga sibhekene nayo njengoba singabandawonye nje singayilungisa kanjani ukuze sikwazi ukuya phambili. Namhlanje sibhalelwe olwethu otheteteleka nami ntokazi yakwaNdlovu uhambe nami ngifuna ukuyokhuluma nodadewethu eza ukuthi singayilungisa kanjani lento ephakathi kwethu okwakho ukuthi ungasayi indawo uhambe nami siyongena ngaphakathi e-studio usho kanje asambe mbukeli. Okay siswami siyakubingelela siyabonga kakhulu ukuthi uma ngifika ngiyositeteleko ngizocela ukuthi ngicela ukukuthatha size la e-studio sizodinga idoda abothini bese uyavuma. Ngicela nje ubingelele umbukelo sekhaya bese sikwazi ukuqala phela kodaba lwethu. Ngiyazi ukuthi awazi ukuthi kungani ula kodwa mina ngizokuchazela konke. Ngiyabonga. Ngibingelele umbukeli igama lami nguKanyezi Isibongo Amajola. Namhlanje silana ngoba ngibize umama isiteteleke lana so isathe sazongichazela ukuthi kwenzakalani. Okay. Kahle kahle indaba ingawe nomndeni wakho Yesu. Kodwa ke ngizocela ukuthi ukubuyele emuva kancane kusuka nikhula. Ukuze uzoyi-understand kangcono ukuthi iza kanjani. Ngifuna ukuthi ilande emuva ingaqhamuki isifika sengithi ubani okubizile ukubizela ukuthi ngizoyiqala nje ngibuyele emuva. Bekunjani nje ukhulu nomama beniba ngake ekhaya usithathe nje usibeke lapha. Ekhaya ngingasho ukuthi bezizwana. Okay. Kodwa ke phela njengomndeni bekubuye kube khona lokho ukuthi siphuzisane because abazali bethu bebengahlali endaweni yodwa. Okay. Nosiswami lo esicishe naye but bese right. Okwazi kwami. But sometimes we distance ke so bengibuye nqina ungena kwi-space sakhe ngibuza why kodwa nje sometimes bebe nakho lokho ke so bengibuye nga-understand. Nikhulela ibheke uma wakho. Yeah. Uma wakho besebenza. Uma wakho besebenza. Uyena uma wakho uyena ubedlala indima yokuba umama ngeni nobabili. Yeah. Beniphethe ngendlela efanayo. Yeah. Okay. Kodwa ke I think ikuyena bebuye kube nakho lokho ukuthi uma wakhe akekho. Akekho. Yes, mengihle noma sometimes ngimbone engaqhamuki so kuyena bekukhona ukuthi uma wakhe akekho. Okay. Uma wakho bewumuntu ojwayele ukuvakasha mhlawumbe makuma holiday. Yeah. Ube umuntu osupportive nasekhaya. Besupporta kakhulu. Okay. Sibuye size lana ke eseqalise eshona uma wakhe ngoba ngiyathola ukuthi uma wakhe uwashona kuqala. Uma eseshona uma wakhe yayinjani impilo yaqhubeka yafana nasekuqaleni ngesikhathi esayifaka imali noma ngesikhathi esasupportive noma kukhona okunye kwashintsha wawungakubuka na ukunotice. Kwakhona washintsha because nezinto indlela ngithi khathi uma wakhe esasupporta bekukhona ukuthi sithole izinto yabo. Yes. So nkathi uma wakhe sehambile emhlabeni kwakhona lelo gap evulakalayo. Yeah, ibe khona because nokudla sometimes kube short because uma simuntu onamandla kakhulu. Okay. Yeah. But a relationship between uma wakho noma wakhe between uma wakho noLwethu be right. Yeah. Even engasekho uma wakhe be right. Bemphethe kahle. Bemphethe kahle. Okay. Ngoba kwakungumuntu wayemdala zikhona yini izinto wayesikhulume nawe yena uLwethu ukuthi kankanyeza mphathekile kahle lana la noma ube umuntu vele ongakwazi ukukhuluma othulayo. Akwazi ukukhuluma bethi umuntu ongaphathanga kahle hamba ukhala ngimuzwe sometimes uyakhala but engachazi ukuthi akwenzekani. Yeah. Okay. Sekushona uma wakho ke. Sekusala wena naye nobabili. Sekumele nibe ama sisters. Okumele abambana khombise le yabonde benina iqaleni yaba njani ke yona ubudlelwane phakathi kwenu sebengasekho nje abazali. Kwaba ne distance. Kwaba nje nakho ukuthi sihlakaze because sometimes bebuya hamba ngisho ukuthi uyapi nami ke ngicine sengibona ukuthi I can't keep on forcing her ukuthi abe close nami because
but bengithanda ukuthi ube close nami but yena benakho ukuthi distance nami so I decided nami egcina ukuthi angikwazi phela ukumforce lokhu ngimbiza ngimfonele because sometimes ama-calls abo bewaziyo. Okay. Yeah. Alright, ngithola ukuthi ufundile. Njengoba uchaza ukuthi isimo sikamama besingesihle kahle, ngesikhathi uqala ufunda, wawufunda NSFAS noma khona la wathola khona usizo noma kwenzeka kanjani? Yeah, umama bewumuntu ongisizayo because bengisimenge sesikoleni bengishodelwa into ngimfonele. Yeah. Asho ukuthi uzongizamela imali. Yeah. But she never explained ukuthi ubeyithatha because I know that benga-afford but bengisimenge ngicela ethi uzongizamela imali and then mase yanginikeza-ke. Okay. Uyazi yini ukuthi kunezinye zezinto abazali abayishiya bengayikhulumanga nani ezincane noma ezizimfihlo ezigcina zimosha ibond noma irelationship between yena nengabantwana? Yeah, I think so but ekhaya I don't think bekhonde kanjalo. Mucabanga wena yini yenza ukuthi olwethu ezihlehlise kuwena? I'm not sure honestly but I think ukushona kwamama wakhe yena wathola igap from ekhaya because bombona ngisho esekhaya ukuthi unakho ukuthi mhlawumbe ngisho kudliwa umbona ukuthi afuna uthatha ukudla ngani noma wayibona ukuthi umwakhe ngoba asathenga ukudla noma kanjani but bese nakho nje ukuthi ngisho izinto mesinikezwe ethi uyabonga yini. Kodwa akujwayelekile esikhathini esiningi ukuthi nithi nikhule ndawonye nalowo muntu bese kuba ukuthi ubudlelwane benu buvele bube lula nje kanjalo ukuthi buhlukane. Kodwa obeni ukwazile ukuthi bube lula ukuhlukana and ekuhlukaneni kwenu beningazi ukuthi yini le okuyiye nihlukanisile noma ngithi wena bungazi kodwa yena ungathola ukuthi uyasazi isizathu esenza ukuthi nina nobabili nigcine nize niyahlukana. And mina ngokwami bengajabula ukuthi someday mekuthiwa mhlambe uyakuthola yena kuyena ukuthi akwazi ukuthi azokhuluma nami sikwazi ukuthi sikhulume njengosisi because mina ayikho into engibanga nayo. Okay. Njengosisi wami omncane mina namanje ngisamthanda ngendlela bengimthanda ngayo eqaleni so bengathanda ukuthi one day akwazi ukuthi aze mina sikhulume silungise izinto siqhubeke nje ngendlela sesizwana ngayo before kuze kwenzeke lento yakhe ukuthi distance. Okay. Eseyihlehlisile yena wena uke wazama yini ukuya kuye uzama ukuhlala naye phansi uthole ukuthi sisikonakale kuphi noma yini kwenza ukuthi uqelelane nekhaya uqelelane nami since sesisele kanjena sobabili? Akaze ngiye kuyena like directly but bengizama ukumfonela ngimsendela ama message sometimes ubona ukuthi WhatsApp uyifundile. Yes. But akaphendulanga. Yeah. Ngimfonele i-call sometimes kuba ukuthi ngena voice message sometimes ubona ukuthi uyena udecline i-call so ngaze ngadecide ukuthi mhlawumbe yena one day izogcina ayizele mina azosho ukuthi what happened. Okay. Awukazi ukuthi ube naso isilonda sokubuka udadewenu eqhele empilweni yakho kwakunjani nje kuwenhlizweni yakho? Awubuhlungu because she was my younger sister so as abazali bethi yawuma bekhona but bewumama benganakho ukuthi akhulume nami like but yena bengikwazi ukuthi like siyabuya sixoxele ehlale naye like ezusisi wami nje but as time went by waqala wahlehla and bekubhlungu kakhulu because bese ngibona nami ngoba noma esehambe nasemhlabeni uma wakhe bese ngasekho I started to feel lonely because yena umuntu ebenginaye eceleni kwami so naye that time esehamba akuzange kube kuhle because I was alone and that time I was alone and I was grieving my mother and then I had to grieve losing my sister while esaphila. Yeah. So yeah, bengikho right. Okay. Uma kungathiwa njengamanje uyafika yena azokutshela ukuthi yini noma isiphi isizathu esenza ukuthi aqhele empilweni yakho akuchazele sona ungavuma yini ukulungisa uma kuukuthi you have to fix le yanto kuyiye yakwenza eyamenza ukuthi azaqhele eduze kwakho ungavuma yini ukuyilungisa leyo nto ukuze ukwazi ukuphinde ubuyelwe back usisi wakho? I'll be more than willing, like anything. Like, okay. Like she's my sister, so I need her. Njengosisi wami. Yeah. Like anything, anything makes why nje indlela esingakwazi usilungisa ngayo izinto. Yeah, I'll be more than willing. Okay. Angithi uyazi ukuthi nina manje sekuDecember akusizofika isikhathi samaholiday engicabanga ukuthi nawe njengomuntu okhombisa uthando kudadewenu ungakujabulela kakhulu uma engathi uyafika
bese nikwazi ukuspenda lamaholidi ndawonye njengomndeni noma njengosisi abebambene bendawonye sebeyilungisile lento okuyiyo eyabeqhelelanisa. Yeah, benga-right kakhulu because usually nama-holidi lawa asedlulile I had no one to go to because I'm not even umuntu wabantu like angikwazi ukuhlala nabantu engabajwayelanga so on holidays bengisebenza nje ukuthi ngiyavuka ekuseni ngenze lokho engikwenzayo ngiyilalele bekufana nokuthi nje akusile usuku nje usuku nomlulo. Okay, usisi wakho uyena osibizile wathi cela size sizohlanganisa nobabili unento afisa ukuyikhuluma nawe noma afila izifume engayikhuluma i-relationship ibiphakathi kwenu nobabili ingaphinda ibuyele ibe njengoba yayinjalo. Uyena kumuntu omcelile wathi cha sitheleko cela ungithathe uyongifunela unkanyezi ubuye ungibeke la sengiready manje ukuthi ngingakhuluma lokho kwangiphatha kambi noma lokho kwagcina kuba umthelela wokuthi sihlukane. Yebo ngiyajabula ukumbona. Ngimthathe ngibize. Yeah. Okay, cela ngibizele. Njani? Siyaphila. Dadewethu ngicelile wathi ucela ngikuthathe ngizokuhlanganisa nodadewenu ukuze nikwazi ukuthi nikhulume ukhiphe lokho okusenhlizweni yakho ukwazi ukumgonyolokela lento kuyiye yakuphatha kambi noma lokho kuyisilonda enhlizweni yakho. Ngizamile ukukhuluma naye ungangabibikho njengokwesithembiso sami wachaza ukuthi a relationship between nanothu beyinhle kakhulu, even a relationship between wena noma wakhe beyinhle kakhulu, even though bewungahlali nowakho umama yena ehlala kude umuntu osupportive. Uthuke wanothisa eseshonile ukuthi kunalesikhathi la wena owugcina usaba even ukuthatha ukudla uthi wayitshela ukuthi unalesilonda sokuthi ngoba uma wakho usewahamba emhlabeni okuwuyo obenakekela ikhaya unalesilonda sokuthi awazi ukuthi awusenaso isibindi sokufila njengengane ngoba manje awusakwazi ukuba nemali engenayo ngawe. Uthi kodwa akaze aze alezwe libi phakathi kwenu nobabili noma wamtshela lona the day uhamba yonke into beyiright. Hayi kunjani. So namhlanje ke ithuba lokuthi ukwazi ukukhuluma naye ngoba naye ushilo ukuthi wayevele efisa engathi ngakwazi ukukhuluma ubekazama ukufonela kwesinye isikhathi wa decline ama calls kwesinye isikhathi ungabuyeli kuye uthi nje waqinisa ethi ke ake ngimiyeke mhlawumbe message athi uzobe seyabuya kumina. So angikakukho ke nami engikwaziyo ngithe kuye wena ungicelela ukuthi ucela uzokuhlalisa phansi naye ukwazi ukukhuluma naye nangoku sengimlandile. Unjani Nkanyezi? Ngempela njani? Ngiyaphila. Ngiyajabula ukubona emva kwesikhathi eside. Ngiyathi uphasi. Nkanyezi, kuningi okwenzekile phakathi kwami nawe sisakhula. Okunye ungasho ukuthi awukwazi kodwa uyakwazi. Njengami. Umama ubengahlala nami. Kodwa njalo bengisendela imali. Yes. Yokuthi kwazi ukuyibheka, ngikwazi ukuthi amaphedi into zogcoba yonke into. Kodwa lo mali ayizange ifike kimi, uyakwazi lokho. Yonke imali umama ubeyifakela mina, kodwa bigcina yenza izidingo zakho. Okay, uma ifaka uma wakhe imali uyifaka kuma wakhe. Yeah. Akutshela ukuthi useyifakile. Asho umama ukuthi useyifakile, kodwa imali igcina afika ngamina nhlobo. Okay. Mina ubengitshela mina ukuthi uma kufaka imali. Yeah. Etshela ngini? Bengangitshela ngitshela umama wakho. So I don't understand ukuthi mina ke okay fine uma befaka imali ukuthengela wena izinto. Mina njengengane bengenaphi lapho okay fine ngusisi wakho mdala I understand. But imali efakile wena mina ayikaze ifike kumina to imali yami. Bengafiki kuwena kodwa izinto befika kuwena. Okay. Mina bengihlala ngenazo into zokugcoba, ngingenalutho. Wena unakho umakha athathe imali yami athengele wena izinto. Ujabule. Ngizothini mina kuma ngahlala nami. Although we're supposed to share things, wena wayiqhalanisa uma wakho wathi meeting wena unokuthanda lezo zinto ungafuni ukushare izinto. Uma bethenga izinto as girls bekumele sishare mase usondisa ukuthi wenza ungagcube kwakho phela lokho angithi. Angithi uma ubefanda izinto lezo.
athi nakho ukwakho Nkanyisi bengafika athi nakho ukwakho uLwethu. Oh beningathengelwa nobabili. Yebo. Bekuthengelwa ukuthengwa into eyizodwa kuthiwa Nkanyisi. Engayithenga izinto okuthiwa okwakho lokhu oLwethu okwakho lokhu Nkanyisi. Okay. Wahamba isikhathi umama wagula. Wahamba emhlabeni. Yeah. Ngathola ukuthi umama ungishele izimali. Namhlanje ufundile izimali zami eshele mina. Kodwa wena ufundile mina ngifundile. Okay. Unalo ulwazi wena lokuthi uma wakho ayimshiyela imali lezo imali zafundisa wena. But uma washo wathi uma olwe ushiya imali, so she said udecide ukuthi I divide imali so that sizofunda sobo-2. Home ngifundile ngalo. Okay. Ngifundile. Limaki ngesikhathi etshela wena ukuthi uma oLwethu ushiya imali akambizanga oLwethu ukuzombeka phansi ukuthi hlala nobabili kube uye wesithathu bese esho ukuthi kunemali engaka ephumile ngidecide ukuthi ngiyihlukanise phakathi ukuze nawe uzofunda watshela wena wedwa. Akaze esho mina ukuthi noma wamtshela olwe, but mina the last time ngangimcela imali uma because I found school ukuthi ngiyofunda, so ngase ngiyamcela uma ngathi kudingeka imali yokungena esikoleni nani wase yasho wathi udivide imali yokuthi nami ngikwazi ukufunda nayishiyile yasiswami because siswami ngithi besemuva kunami. Yes. So njengoba mina bengiphambili ke ngase ngiyathola isikhathi sokuthi ngifunda ngithi so kumina akufikanga yonke information ukuthi mhlambe yena uyazi yes because nami I wasn't that into imali zabazali because bengangidinga kahle mina nje okwami ukuthi ngicela imali kumzali ukuthi ngiyofunda, so wagcina ethi uma uzodivide imali ukuthi naye afunde mase eqedile mase nami ngaleso sikhathi wasethi naye uzongisendela ukuthi ngingene esikoleni. Okay. Ngifundile mina. No. Manje lizuma lathi sathatha uma wakho wafundisa wena. Zonke. Iyiphi enginayo? Ukuphi ngikufundile? Angazi phela you girl so mhlawumbe wena khonto wayisebenzisa wena imali. Mina ngenze njani ngalokho? Khona imali wayinikwa wena sisi? Ayikho imali ngangayithola mina. Ngezwe nje kuthiwa imali ngishiyiliwe la umama ayisebenza khona. Kodwa yakhe imali yakafika mina. The problem is uhlulekile ukukhuluma nomuntu obenemali zakho. Mina bengacela imali ukungena esikoleni. Ngayicela kuma wami angithi njengomzali. Wathena imali udividile. Mina bengimene ngenze njani ke? Kanyezi uyazi ibond yami noma ukuthi binjani. Bengele uthi ngikhulume naye ngisho kuthiwa ngishoda ngento yokugcoba. Ngisho kuthiwa ngishoda ngani. Okweyimali kade ngamqala ngapha. Always that was a decision. Uma akaze ethi wena mina ungezi mina uzokhuluma ukuthi ufuna ini. Akaze ethi uma ungezi mina ufuna into yokudla. That was a decision ukuthi uyihlehlise wena. When have you tried ukuthi umkhulumele kuma wakho before esakhona umama ukuthi ukazama yini wena ukuthola more information ukuthi yena khona yini la nakekeleka khona noma mhlawumbe wena the only thing you care about ukuthi unakekelwe wena noma usizakale wena awukazi uzomkhulumela njengosisi wakho omdala ukuthi ubuze ma ukwenzile yini ukuthi kusibanimani even ekuthengela lezo zinto ayithengela zona ethe zakho wawungambuzi yini ukuthi ziphi zika oLwethu ma. So uma umuntu ngathini she was negligent. Lo muntu othi uma ukhuluma naye ethi I will. So ubengeke ngithengele izinto ngimbuze okay ma this is mine ethi yeah. Ngithi sokupho kwa Olwe. Ethi Olwe uyazi ukuthi nawe kusakhona because very Olwe bese noma besizwana but ubenalo distance ubebuye ehlehlise mina. So okunye benganayo like full information ukuthi kukhona ngempela because bengingivekisa ukuthi olunayo into ogcoba because yini beyihlehlisa. So bethi mama ngithengele into mina ke ngumuntu I love sharing my things. Okay. So bekuthi mesithola izinto ngibeke noma ngephi lapho yena because ukwenza kakhulu ngithina akafuna ukubuza kumina. So bengisethe ngibe noma ngephi lapho ngibona khona okay she'll be able ukuthi mhlawumbe ifuna ugcoba athatha ugcobe lapha without having ukuthi azafike kumina because mhlawumbe inkinga ukuthi azocela. Okay. So yena ke should be decide ukuthi yena akafuna ugcoba into zami. Okay. So yena kahle ngasho ukuthi uyena obebuye ebe nenkinga yokuyihlehlisa mina as her sister. I was trying my best because umama engengilokhu ngithi ma lokhu zinaye bebuye ebomuntu ethi awungeke wena. Okay. Sibuyele kuwe oLwethu ngingabe sikuvimba phinde futhi ungene deep kuloko okunye ofisa ukukhuluma ngakho ukuze singalokho sikuvimba ukuthi ungakwazi ukuphawula. Khipha nje okungaphakathi enhlizweni yakho khulume nodadweni.
Kanye safuna ngamanga. Ubile nami wabosisi mina wabomngane. Kodwa izinto umakhade zenza kumina. Iningi lazawuzazi. Uyabaza ubuhlungu bophuma endlini esikoleni ungadli. Uyabaza ubuhlungu izingane emekhuluma ngabazali bazo nendlela ehlala ngayo emakhaya azo. Kuba njani kumina? Umzimba engihlule kubona ngazama wakho. Ngithi mengidla ngoba umama eseshonile ngasakwazi ukudla ngikhululeke uzongibuka ngamehlo. Why didn't you say anything? Uma wakho lo nkanyezi akusuma wami. Uvele wena kulula ukuthi usho kanjalo. No, I know that's bekuma wami ngithi. Why didn't wena uze kumina njengosisi wakho omdala? Angithi njengoba ukwazi ukuthi ngusisi wakho omdala. Why wena ungazanga kumina uthi angikwazi ukwenza lokho uma wenza nje. Mina I would have tried ukuthi ngikhulume nomama. Okay. Noma nansi ke inkinga la engifike ngayithola. Ngifike ngathola ukuthi bewuthi wena mawenzile izinto ezi-wrong kuJesu olwethu ngama mistakes wakho. Kuyiqiniso kangakanani le? ikuphi lokho ongangikwenza mase ku-affecteka wena? Wena wawuhamba uhambe uyofunda. Mina bengisale ngenza izinto zakho. Owazi kahle usumela uzenzile before uhambe. Ngenza mina iphutha elincane uma wakho uzongithethisa angazi athi uthethisana. Kodwa wena mowenza iphutha uyakuthatha kahle ahlala nayo phansi akhulume njengengane. Ngoba uyazi ukuthini uyakuzala mina bangizala. Ngenza into encane uzofonela uma ele kude. Asho ukuthi mina ngenza ukuthi this notice ngisho izinto engingazenzanga. Ngishawe mina ngishawele wena. Izinto ezenzile wena. Uyakwazi lokho. Yeah. Uyakwazi. Kodwa wena ukwazanga ukubuya ngini uzoxolisa ngithi. But nami ule it was not my fault. Kodwa mawubheka kwakufair yini noma angithi wena uthe the relationship between bona boyithu yayi right. Kodwa manje uyakwazi ukubuyekeza izinto ezazenziwa nguma wakho kuyena ezingekho right. Okusho ukuthi kukhona lengxenye eyayibuya ingabibikho right. Yeah, sometimes. Yeah. Bebe nakho ukushayisana. But then masuba ukuthi ke yena hambe evayile roomini and then masebuya uzobuye sengumuntu o-actor fine. So I wouldn't know ukuthi mhlawumbe uya-actor noma u-right ngampela. So nami bengingilokhu ngimbuza ukuthi kwenzakalani because naye ubelokhu ehlehlisa. So nami ngadecide ukuthi yazini if efuna ukukhuluma yena masekuthanda yena uzoza kumina azokhuluma. Ngeke ngilokhu mina ngiyiforce kuyena. Yeah, I do love her. She's my little sis. But angeke nami lokhu ngiyiforce because yena wayengivalela ngaphandle. It's not like mina I was shutting the doors on her face. Yena wedecide ukuthi ayiqeqise kumina. So nami ngigcina sengimshiya kanjalo. Okay, angithi manje usuyayitholakala into ukuthi wena ufundile, ufunde ngemali kama wakhe. Yena akazange alithole leli thuba lokufunda. Engicabanga ukuthi iyona into eyisilonda kakhulu enhlizweni yakhe ukuthi unezinto nazo wena noma unezicuco nazo wena okwazi ukunokha kuvuleka iminyango owayithola ngemali eyishiyelwe yena. Imali was an assisting resource. Esikoleni mina ngayingenela because ngaphasa kahle. Okay. Yes, imali ngase ngiyicela ukuze ngizongena isikole. Isikole ngase ngisitholile. So yokuthi nginezicucu nani I would have gotten NSFAS ngiqhubeke ngifunde. Ukufunda ke engasho ukuthi kusebenzisa imali yakhe but izinto enginazo ezami because I dedicated myself to school. Okay, so if ukuthi le situation ibibuya ibhekane nawe bewuzoyibona ngalendlela oyibona ngayo ukube wena useyinyathi ey'nyaweni zakhe njengamanje noma nguwe lo ogcina uyifila as if waphucwa amandla noma waphucwa into eyayizokulekelela ukuze ufike kule level wena okuyona wakuzoba fair yini ukube yayibheka ngakwena? No, it wouldn't have been fair, but angeke ngizonke usisi wami ngenxa yemali. Lokho I won't lie. Okay, but njengamanje wena Dadewethu uthi iziqu lezo nazo ngezakho because wangena kahle waphasa kahle. Imali yona yayiwumsizi wokuthi wena ukwazi ukuqhubeka nesikole. So wena kahle kahle ngelinye izwi uthi wena awuliboni iphutha lokuthi wena ufike kule level okuyona yena angakazange alithole lelo thuba bese yahluleka kulona. Awunandaba nalokho.
ngeke ngisho ukuthi anginandaba but futhi ngeke ngisho ukuthi fault yami. Okay. Mina ngafundisa umzali ngemali ethini imali yakhe ubekile eceleni. Ngangilokhu ngibuza imali mina ngithi imali yasibabani ikhona yini ngoba wathi yena njengomzali wathi khona imali ayishiyele yena khona nemali efundisa mina. Okay. Mina ngangeke nginaka ifundo zami mase ngithi ngizonaka ukuthi yena uyafunda noma wenzani. Okay. Nansi-ke into sewuyitholile wena yonke lento uyitholile uyahlala uyamyekelela yena on the other side. Impilo yakho uma echaza yena uthi eyakhe impilo iyona engathi ngcono ukudlule yakhe ungaqali futhi manje. Kukade kwaqala but awukazi ube nento ethile othi ufisa ukuyibuyisela kuyena noma ufisa ukumenzisa ukumsiza kuyo akwazi ukuyenza ukuze naye akwazi ukuyimela while wena wazi ukuthi ufunde ngemali yakhe. Yabona if yena njengosisi lento ngakwazi ukuthi ayikhulume nami njengosisi wakhe asho ukuthi wena ufunde ngemali yami but futhi nakhona I wouldn't have done it mhlawumbe ukumfundisa ngoba ngithi I'm paying her back. La ngizokwenza as usisi wami I can afford ukumfundisa. I would have tried my best ukuthi ngimfundise mina hayi because ngikhokha imali yakhe because imali yama wakhe ngithi uma wayengiphi imali mina njengomzali. Yeah. Akaze achaza ukuthi mina ngifundiswa ngemali yena kwakumele asho kumina ukuthi yazini angikwazi ukwenza lokho nalokho imali yami ize kuwena. Mhlawumbe mina I would try my best nami ngithola ngizokwenza ukuze nami ngikwazi ukuthi ngibe nemali eseceleni ngiphume kwimali yakhe akwazi naye ukuthi ufunde njengosisi wami but yena wabona ukuthi njani I distant engangitsheli eqhamuke sengizona because I will not say ukuthi akangilike olo yangisonda ukuthi ngamenza angazi but ngoba ezothi siqhathwa imali mina I will never hate her for imali because if washo ngizokwazi ukuthi ngizame nami ukuthi ngimfundise because ngafunda ngithi ngaqeda ngangizokwazi nami ukuthi mangithola amandla ngimfundise but wena wakhetha ukwenza ukuthi ayihlehlise mina bengizorecha kanjani kuyena. Okay. Yini le yakwenza ukuthi udecide ukuzidistance again? Indlela babengiphatha ngabe noma wakhe ngabona ukuthi ekhaya like ngiyinto nje engathini. Okay. I feel useless. Ngawubona nje umsebenzi wami ungekho. Ngisho khona okuncane ngikwenzayo amandla bengabonakali. Nalokho uma wakho bengidiscourage. Okay. Ngabothi ayikho lento engcove ngikhambi. Angithi manje usufundile. Ngifundise ke nami ngibe lento engcono njengawe. Phela njengamanje uyakutshela ke nankinga. Ngizokutshela phela imali yami ngithi. Imali yakho iphi? Imali yami ngashona uma wami. Lalela ke imali yakho ngithi uthi ngafunda ngayo. Iphi ke njengamanje? Angithi manje uyasebenza uyahola. Ngifundise. Ngiholela mina bengenamali ngenalutho. Wathatha imali yami wafundisa wena ngithi. Nake manje uyibuthi makho imali ithatha ubeyibeka ecoshapho. Washo ngithi wathi uthathe uhafu kweyakhe imali. So leyo ngitshela ukuthi manje cha wena mokuba lo hafu lo uqhamuka lapha ebudengenamali. uqhamuka ngithi ukuthi imali phakathi nenyanga ekwazi ukufonela umama ele angitshothe uyashodela endlini imali beyithathaphi. Ayike inkinga yakho phela angisenandaba nakho kushola. Awunendaba vele ngoba yonke into eyenzeka kumina sayibona. Ingakho nje uselfish ufuza uma wakho. Like ke anginandaba yabo kushola njengamanje. Ukungindla indawo. Okay, imaki. Awufuni wena ukumsiza una indlela yokumsiza ngoba nakho uyakutshela njengamanje uyangidimanda ngeke ngicela imali yami fanele imali yami angithi ke uyayibona ke lento ukuthi inkulu kangakanani yena unalento yokuthi wena la ukhona ena umsizi yena. Mina I don't owe her anything. Wena ngingamsiza bezusisi but I don't owe her. Nakhona imali zami awakha ngithi nganye Ozalo bani? Ungasho the same thing yini ukube kwakuyezigama wakho zifundisa yena? No. Wongeke. Just about selfish. Uyakwazi ukusho ukuhlukile ngoba nakho kubheke ngakwena. I would have tried a better approach. Angithi njengamanje uyangitshela ukuthi angimfundisi. Ngangizomcela ngisisi wami I can't do this and that. Ngicela imali zami angeke ngenze lo. No, angithi mina imali nganginiyozomzala. I didn't go kuma ngithi manje nginikeza imali za always zonke ngisebenzise mina. Noma kuthiwa kunjalo angisonze ngacela wena uzongifundisa inkani uyathanda noma uthanda ukufundisa imali zami usubona uzokwenza inkani uzokwenza inkani. Hawu yazi ngabe ngisebenzela wena ke angisebenzeli wena phela mina. Imali zami sala nje imali zami awunamali wena. Okay nginazo imali. Okay mina ngifuna ukuyithola la ekuthenini lento yenu iyenziwe umzala ngithi akasekho lo umzalo yenzile
isiwela kuwe ngoba wena uyi-product yesenzo sakhe. Ngithi ngicabanga ukuthi uyangizwa. Uyenzile umzali, wena wayi-product yesenzo sakhe, and the worst part bekwenziwa umzali wakho. Yena usayibona sengathithi manje iyisikweletu okumele sikhokhwe nguwe ngoba vele kwakunikezwa wena le mali, kusho ukuthi kwaku-investwa kuwe. Mina ngisiyo ki-investment project. Okay, imake dadewethu, mina ngifuna ukuyibeka le nto ukuze uzoyi-understand. Angithi uma wakho wathatha imali yakhe wafundisa wena ngayo, uyasebenza wena namhlanje, usebenza ngeziqu owawukade usizakala ngemali yakho olwethu. You understand? Yena kanazo lezo ziqu noma akanakho ukutheni okukwazi ukumenza ukuthi avuleleke iminyango. Uma wakhe akasekho, yena usayithatha as if isikweletu okumele sikhokhwe ngubani? Nguwena njengomuntu onjani owafundiswa ngemali zakhe. Awuhethi. Ya imali zakhe zasebenza ukuthi ngifundiswa ngithi. But mina mekuthiwa ngiyamsiza njengamanje, ngamsizela ukuthi usisi wami. Leyo ukuthi ngiyakhokha entontoni. Ayikho leyo. Leyo nje ukuthi ngizomfundisa ngenkani. Yabo mase ngitshela kanje, angeke ngenze. Angeke ngicele nami uzofundisa inkani. Shuthi angeke ufundeke phela. Ingakho vele ade ngafunda ukuhlangana nawe. Ingakho ngahamba ekhaya. Yiyo lento yenza namanje ngithi Ngangayenza nini-ke mhlawumbe? kade wakwenza yazi kuningi okwenzile wena. Yini ehlula ukuthi ukusho lokho? Phambi kwabantu ubumuntu oright kodwa manje ungitshela ikhala wakho lo wona. No, inkingi wena uveza amakhalasi. Amakhalasi Wena ongipha amakhala. Njengamanje mina ezusisi wami bengithi mina ngizokwazi ukuthi ngikufundise ngemali yami. Njengamanje wena utshela ngithi angikhokhe imali zakho. I don't owe you a thing. Uyangikoleka nje uzongifundisa ngenkani. Uke wazama yini ukusuka la uhlala khona ngaphandle kokuthi umfonele ungamtholi efonini? Uke wazama yini ukuthi wena njengosisi wakhe usuke uyomfuna la ahlala khona uzama ukukhuluma naye in person? Because le ama calls angeke mina ngize ngisho ukuthi ukuzama enough ukuthola ukuthi umuntu wakini ukuphi kwenzakalani ngaye, yini indaba ubuye engatholakala efoni noma engasatholakali engasawa answer ama calls wakho. Wazama yini wena ukuya kuye ukuyokhuluma naye uze ukuthi konakale kuphi? Cha, uzamanga. Uma umuntu umbhalele imessage umbona ukuthi uyifundile akayiphendule, that means akafuni ayifuni ukuthi umhlanganise nawe. Okay. Uma sengiya kuyena ehlule ukuphendula imessage, that means vele akangidingi vele ngithi. So mase ngisuka mina sengithi ngiyakena ekwazi ukuthi afunde imessage yami avele ashiye kanjalo. Okay, asisize lapha ke dadewethu. Angithi uyazi ukuthi sizila ngeindlela ezingafani. I'm not saying ubezilile, uyayizwa, kodwa ukulimala kwethu siphola ngeindlela ezahlukene. You understand? Mina ngokwelami side beningathi angijudge, ngifuna ukuzwe kahle, but ukuzama kwakha kubanga enough ukuthi ungaze ukuthole ukugculiseka kokuthi ngempela akafuni yini ukukhuluma nawe ungazange wazama ukuya kuyena. Uyayizwa umuntu engishoyo? Ngisazoza kuyena ngisakhuluma nawe. Why? It's because wena ubukeka engathithi uwena nguwena umuntu omdala, okwesibili nguwena ongathi uhanjelwa izinto kahle, okwesithathu nguwena umuntu osebenzayo. Thina abantu sinalento yokuthi uma umuntu esuke seright sithi uyajilelana. You understand? Ukube wake waya kuye wayofuna ukukhuluma naye wathi olwethu sengila ngenxa yokuthi awungikhulumisa efonini, kwenzakaleni? Kwangesikho kumncenga lokho noma kwangesikho ukuzehlisa isithunzi, kodwa kwakukhathazeka ukukhombisa uthando nalo ngomntana wakini. You understand? Kwesinye isikhathi kunezinye zezinto ezidinga ukuthi noma ngathiwa siyeza ukuthi amandla wethu noma i-pride yethu yasibamba kuzona, kodwa kudinga ukuthi uvele uzenze isilima ngamasibongo. You understand? Ngabe mhlambe wayithola lesi sizathu sokuthi yini le yamhambisa ngaphambi kokuba uSteteleka afike la? Yes.
njengomuntu omdala kuyena you were supposed to lead by example, you understand? Ube isibonelo kuyena nanoma ngathi uyabona ukuthi ukuvalela kangakanani but zama ukuze mawuzothi umulale ebusuku ulale unayo lento yokuthi ngenelisekile ngoba ngizamile imizamo yami yaze yaphelela la iphelele khona namhlanje. Inkinga yakhe bekuthi she thought ukuthi lento ayenzayo ukuthi avalele thina ngaphandle she thought mhlawumbe ukuthi be affect yena kuphela. Okay. No, not being affect because as usisi wakhe I knew that maybe she was hurting or something. Kodwa ngithi bambalelile lokuthi ke wena sewu right empilweni sewusebenza kahle empilweni awusamkhumbuli yena omunye umuntu vela ngayibuka ngalelo side lelo elokuthi wena usu right empilweni bungasesibona isidingo sakhe ngoba sewufundile ngemali yakhe. Ingoba phela inkinga ngithi waphuma kumina ngakabi nalutho ngisafundiswa ngeimali yena which she knew ukuthi kusetshenziswa imali yakhe yonke. Yeah. Phela mina ukufunda kwami ngithi yena wayesangilandela ngemuva. So bengeke ngazi ukuthi ngoba ngifunda ngize ngiqede imali yakhe yena isebenziswe kumina mhlawumbe ngangizobona naye sasifunda kanye sibona ukuthi imali yena akayithola mina ngiyayithola because yena wayesemuva mina ngangazi ukuthi imali yakhe ibekelwe yena ukuthi usaza emva kwami. So yena ngoba shuthi information wayithola kahle mina ngisafunda waphuma mina ngisafunda ngingabi nalutho. So yena akakwazi ukuthi mhlawumbe sengathi manje ngimshiye ngoba senginotho kimina uphume ngingabi nalutho ngisafundisa because yena she had more information than me and decided ukuthi angangitsheli lutho mina. Okay. Uyamuzwa seswakho? Okay. Uyakubona yini iphutho lenzile lokuthi uthi mawuphuma noma mawudecide ukuqhela empilweni zomndeni wakho bese udecide ukuvala iminyango yokuthi bekwazi ukuxhumana nawe. Angithi njengamanje asikwazi ukubona ukuthi lento ayisho iyiqiniso kangakanani ukuthi wayezokufundisa noma ngathiwa wayengatshelwanga ukuthi le mali ingeyakho yena wayezokubona kuyisidingo kuyena. Asikwazi ukuphika lokho asikwazi futhi ukusho ukuthi ukhuluma iqiniso ngoba nakho bewungeke eduze kwakhe. Uhambe nesilonda wena osilinyazwe umndeni wakho wasilinyazwa uma wakhe ekubeni yena usisi wakho wena wahamba naso leso silonda wangamtshela sona yena sadla wena uwedwa ngesikhathi ungasawabamba ama calls esekufonela enza yonke into engakutholi efonini yena ngakolakhe side uzibona emsulwa wena enhlizweni yakho nesigaxa esilokhu siphethe esibhlungu always mawumbona epostile siyavuka lesi silonda. Ngithi understand? Yes. Angithi ke manje lento ukube wayibeka etafuleni wayindlala mhlambe ngabe izinto zenzeke kangcono ukuna namhlanje. Mhlambe ngabe naye wenze kangcono. Angisho ukuthi bekuzoba njalo. But ukube mhlamba umvalelanga iminyango yokukhuluma nawe noma uyokwazi ukuhlala phansi nawe akhulume mhlambe kukhona okuthile wayengakwenza. Wayengenza. Wayengenza. Ngani? Masuthi mhlawumbe ngahlala phansi akukhuluma nawe ngayo yonke lento le. Vele wawuzohamba utshela wakho angithi akuzoba njalo. Angithi nayo inkinga yakho ke uyangicabangela. Angithi ngiyabuza uphendule. I have my own brains. Wawuzokhuluma nami angithi awuyangikhuluma noma uze kumina njengosisi wakho. So angithi wena usungicabanga ukuthi mina wazosimotshela mina ngihambe ngingima. Which means God vele wena wangetha umuntu wrong angithi. Kuwena I've always been wrong. Even if okay fine bengi wrong emehlweni nakho. You didn't even give me one chance to rectify whatever mistake you thought I made kuwena. Hayi ngiyakuzwa ngana. Ngiyakuzwa siswa. Isho ukuthi wena wawungenzani. Mina ngizokufundisa mina. If bengikwazi benginawo amandla bengeke mina usisi wami ngiyekelele ukuthi ungafundi. Kasade ukwazi ukubona uma wakho engenza kabi engishaya ngenza zonke izinto kodwa ubukwazi ukuthula. Ukungifundisa kona kuyizo. Angithi wena lento ukubuka kahle ukuthi akusima wakho angithi. Uma bengishaya amaphutha akho kodwa kusala uthule. Bengenjani? Inkinga yakho ukukhuluma usho izinto ezincane. Angeke ngitshela ukuthi wena ungizondela izinto sizi kahle besizingane. Noma kuthiwa kunjalo akupholi. Kubuhlungu hlunyezwe umzali yezo. Wesiphathi uma wakho ungangizali. Bekwenza lokhu kubonakala igqame gqa ngisho kunombani bekuvela bekubonakala.
Umuntu okwazi ukuhamba uthenga abuye aphathane wena wedwa. Sisoba uthi uyingane endlini. Vele ngeke kube nzima kuwena. Ade ngenzeke kuwena ade ngenzanga mina. Siphume soba uthi usesikoleni. Uphethe imali, uphethe lunch box mina ngiphethe lutho. Angibuza ukuthi angitshela ukuthi kuyaphela esikoleni ngizodla khona. Kodwa wena uphatha kasana obheke khona inini. Phanam, I had no power over ma. Okay, fine, ngimdala but anginayo power ukuthi yonke into mayenza mase mina ngiyamquestion because now bombona ukuthi umuntu umabuthi umquestion uma she would get furious. Kodwa kusala ububona kwenza phambi kwakho ukuthi nje ufike noma ingelunch uthi Mrs wami 2 slice bekuhlula lokho. Ube no 2 rand ukunginika nje ishumi bekuhlula lokho angithi. Lento la iqala ngamanje kade yaqala sisakhula. Kodwa umama bekwazi njalo ukufaka imali. Aprovide la ekhaya kwazi ukuladlile. Kodwa bekwenzekani? Njalo umama eholile athe into ukuthi sidle aza ngimesilaya sidle iKFC. Ngizoyidla ngalo nyama le. But then Kanye zawubaza ubuhlungu engidlule kubona mina. Ungayiphakamisa nje ukwenze konke ofuna ukusho yeso. Kodwa ubazi ubuhlungu engidlule kubona. Mina bengena ekamereni ngingakhulumi ngikhali. Futhi nawe ungibona ukuthi usiswama akekho right. Kodwa mase ngibazi uba sengela sengihleka. Uyakwazi lokho nginama? ngiyakwazi lokho. Yabo noma wakho ngizwisile ubuhlungu. Yena akasekho ngesephawulela kodwa ngisakhona. That's because wena ufuna ukuthwesa amacala ma. Okay fine. Uma ubenginikeza ukuthi angishawa kwacala makho lelo bacala lakho. No kumele phela ukhulume nami angithi. Nalethi ngashawa. Uma wayidecide ukuthi iphutha lebeke kuwena mina ngenze njani? Ngihambe ngiyoshawa uma nami ngithi umshayeleni yena. Wawungasho ngani kahle ukuthi maye mina wenza iphutha la wena wawuthula awazi kahle ukuthi wena wenza iphutha. Ngishawe ngihambe ngesikoleni nginemvimbo nqa zakho. Hayi phela nama ngenipo senkingeni. Yabona ke nakho lokungijwayela kabi. Phela lokho nawe usungijwayela kabi manje utshela into leyo. Kahle mina benawe kade wafana nje uma wakho ubani bawuthunjani. Wena wahlulwa yimlandelo wakho. Mina benginikeza ithuba lokuthi nikwazi ukubhodlelana. Yabo ngoba ngingakhulumi ngithule ngamasibomo ngifuna nikhiphe lezi zinto ezisenhlizweni zenu ukuze nizokwazi ukuhila. Njengamanje seniphosana ngamagama abhlungu azoba zilonda ngelinye ilanga enizoyisola futhi ngawo. Mina benginikeza ithuba lokuthi nikwazi ukukhiphelana lento engaphakathi. Not ukuthi niphinde nizondane kakhulu because into engiyidiscover kunina olwethi akakuzondi wena kanyezi kodwa uzonda izenzo zikama wakho abezenza wena ubuka. Manje inkinga leyo nzondo yehlela kuwena. Wena awumzondo olwethu but unalobuhlungu noma unalento yokuthi yena ukusolela izenzo zikama wakho. Mina nobabila nizondane nina. Navela nginayo inzondo usisi wami angeke ngikwazi ukuzonda usisi wami. Kodwa inkinga nixatshaniswe umuntu omdala owumzali wenu. And yena uphosa kumina. Cause uma wakho Ingoba kunezinto uma wakho wayezenza engathithi uvuna wena. Yingakho ekuphosa kuwena. Hey mina ayabona nje ukuthi ayisekinto esingayisho kini. Besides ukuthi izenzo zama angeke ngifele izono zama. But if wena ufuna ukukhuluma nami ukhulume nami mina ngokwami kwenziwe mina ngayixolisela mina side lami. But if uzolokhu ungitshela izinto ezenziwe uma kuwena mina I had no power over ma. Izinto ezenziwe uma ngeke ngamxolisela kodwa phela angeke ayinto esengayilungisa izinto ezenziwe uma kuwena. Mina ngayixolisela mina ngithi ngiyaxolisa konke obona ukuthi wena ngikwenzile kuwena nami ngikubonayo futhi okunye ngisho ukuthi ngiyaxolisa. Amaphutha lawo uthi ngangikwenza mase kulimazeka wena ngayixolisela lapho mina. bawaxosa sonke lesikhathi uxosa manje. Abona lokho kungijwayela. Yabona mina into enzoyisho wena. Lenzondo ufuna ukuyithwala. Shuthi iqhubeka ukuyithwala. Angizondi mina. Anginankinga nawe. Nginika izenzo zakho nesenzo uma wakho kuphela. Ufuna ngize ngithini? Ngisho ufuna ukusha Angithi ngithi ngiyaxolisa. vele kade ngaphuma kuwena noma wakho mina angindaba nangahla. Angithi uwena waphuma kumina. Mina njengosisi wami mina angiphumile kuwena ngithi wena udecide ukuphuma. Phuma ngidingi phuma. Futhi ngizophuma ke. Good. Niyayibona yini lento yena ukuthi ngisho ngathiwa ngithola abantwana namhlanje. Labantwana beni bazokhula bezondana njengoba nina nicasukelene nje. Mina mama ngifuna uqamba. Angimcasukele kulo. Vele wena angeke uzumcasukele ngoba yena ufila sengathithi nguwo wami ugwamala noma owamphuca amandla
ukuphila impilo wayefisa ukuyiphila noma yokuthola izinto okwakumele ngabe uyayithola ekubeni kungesiyili iphutha lakho olwethu izenzo zikama wakhe akakwazi ukuxolisela amaphutha enziwa uma wakhe kuwe kodwa angakwazi ukuxolisa wakhe amaphutha awenzile kuwena but akama wakhe awakwazi ukuxoliswa kuye ngoba ngisho ngasho namhlanje ukuthi ngiyaxolisa for what umama ayenzile kuwena uzothi wena ungensilimo ngoba vele kwangenziwa nguye akayi understand ukujula kwale pain oyiphethe enhlizweni wena awuzondo kanyezi kodwa uzondo uma wakhe uthukuthelela uma wakhe manje lelo lokuthukuthela kwakho kwehlela kuyena kusizani ke ukubambelela emntwini ongasekho ngeke sakwazi ukuyiphendulela noma ebhlungwini obenzwe lo muntu ongeke sakwazi ukuyikhulumela ulokhu busy wena uphile yakhe impilo uNkulunkulu ekunikile ithuba lokuthi iphile yakhe impilo yena engasekho ulokhu ubambelele kulobu buhlungu balomuntu ongasakwazi ukukhuluma ongeke futhi azavuke namhlanje abuye azothi uyaxolisa awuboni yini ukuthi ukuyilahlela wena noma ukuyincisha impilo yakhe emnandi na kunzima vele kunzima sisi ukuthi ungakwazi ukuphola amanxeba kungashiwo ukuthi ngiyaxolisa kodwa manje kusizana ukubambelela entweni engeke isakuphendula noma ungaya namhlanje ethuneni lakho uyofika uyothi ngiyakuzonda noma ungilimazile ngo1 no2 no3 ngeke azavuka ethi ngiyaxolisa kulimala wena ngoba wena usele la emhlabeni uyaphila awusakwazi ukuphila impilo yakho kamnandi ngenxa yesilonda esenhlizweni yakho esenziwa umuntu ongasekho emhlabeni noma kunjalo kodwa ngizamela ukuhamba ekhaya mhlawumbe kuzophola bonke lobuhlungu nami mengiyidistance akubona ngiphuma kubona kodwa wayifanele okay ingakho ngisengacela ukusiconga ukusiza ungihlalise ngikanyezi because bengizama konke indlela and bese nginama suicide thoughts okay mhlawumbe kuzoba ngcono uma ngikhamba ngababoni mhlawumbe isikhathi esidana kodwa nje bekufana kona mengibona unkanyezi update ama status akhe bengivele ngibone ngathi nje impela mshona phansi ngathi uchomela wena nje wonke lamagama akhe bengibiza ngawo kusho ukuthi kuyikona ukuthi ngi-useless nginjanjani wonke nje lamagama akuhluma kade ashonile kodwa ke because uma akasekho emhlabeni akusekho ngizokusho kuyena kodwa uNkulunkulu yena owaziyo nakho wena futhi konjalo konke kwenzekile ubonile phambi kwakho wathula nawe mhlawumbe bungenawo amandla okulwa noma wakho noma ini because uma wakho uzomthanda ngisho enzo kubi ungeke ukubone lokho kodwa mina ngibonile uma kungizwisa ubuhlungu kwesinye isikhathi ngiyambonga futhi because ungiqinisile namhlanje ngila ngikhona uma kungizwisa ubuhlungu wangiqinisa kulo muntu esifazane kuyena ngibonga yena ukungihlumeza kwakhe kunginike isifundo empilweni kodwa kuthi wena ngiyakuzonda manjani angikuzondi anginankinga nawe ngiyabongela ufundela khona imali zami ngiyabongela qhubeka kaphela amandla okay angithi ke njengamanje uyayibona lento ukuthi ibhlungu ngoba wena awuzange wazi kusenesikhathi ukuthi izinto ziyoba kanje ngelinye ilanga ukube wawazi wawungaba nendlela yokunqanda usizo wawungalithola olwalungaphansi kwegama lakhe ukuze izinto zingagcini zinje uma wenu uyena oniqhathile umama uyena ongenzanga ubumama kini ngoba umama noma ngathi uyingane akusiye yakho noma ngathi uyayizala noma uyizala kodwa izingane ziphathe ngendlela efanayo namhlanje akasekho emhlabeni akanifundisanga ukuthi omunye abone ukubaluleka komunye ngoba kube wayenifundisile kabanzanga nahlukana
ukube wayenifundisile ukuthi izingane zandawonye zibambana kanjani, ihlazo lomunye lifihlwa womunye, ngaba nizanga nahlukana. Kusizani ke kini nobabili ukubambelela emaphutheni omuntu ongeke sakwazi ukuvuka ezowalungisa kini nobabili. Yini ningayithathi lento eyenzeke kini nobabili niyisebenzise ezisifundo bese nenza kangcono ukudlula lento umama yenzile kunina. Nizoba womama nani kusasa. Mhlawumbe ingane yakho nkanyezi yobihlala kulo olwethu. Koba mnandi yini uma kuzovuka le yanzondo le yandlela ewakhuliswa ngayo esekhulisa ngayo ingane yakho yena njengoba uma wakho wayenza. Why ningakhathalelani ningathandani? Why nibambelela kubantu abangasekho? Why nivumela abantu abangasekho benixovela impilo yenu? Ngoba futhi ngabe niphila impilo yenu yokuthandana, nibambane, nibumbane, niye phambili, nilwela ukulungisa impilo. Ngingakujabulela lokho. Mina nje if olethe ngilithuba ngakujabulela lokho ukuthi njengosisi wakhe ngikwazi ukuthi Angithi ke uyayibona lento ukuthi iza kini nobabili manje yinini abantu abasele. Musana ukuphila impilo, niphilela abantu abangasekho, uphilani impilo yenu. Nicilelane ebuhlungwini obedlule. Angithi namhlanje nibhodlelene. Nipholile ngaphakathi ilonde benihamba nazo. Nikhulumile omunye wakhipha ngaphakathi enhlizweni yakhe. Angifisi ke mina ukuphinde nginibone nibahle kangaka sekuthiwa anizwani. Futhi ngabe language niyikhulumayo leyo ukuthi sizothenga umuzi senza ukuthi la si igama lithi si ayingi. Uma ningaqala nifunde leli gama lithi si okhomba ukuthi omunye ubala nomunye angasho umuntu ukuthi ngizo eyibala yena yedwa. Nibahle nisengakulungisa lokho bekuphakathi kwenu. Sengabona usisi naye ngelinye ilanga eseyenzile into afisa ukuyenza. Musana ukubambelela ebuhlungwini babantu abangasekho. Angithi ubufuna ukuzohlala nodadewenu nikhulume ukuze kuzoshintsha isimo lesi beniphila ngaphansi kwaso. Niqale phansi nithandane kabusha. Thina sithetele kumedia ke sizonikeza icounseling ezonenza ukuthi nikwazi ukuthandana futhi ukufunda impilo kabusha, niphole ebuhlungwini ngoba ukukhuluma kwakho namhlanje akusho ukuthi usupholile. Kunomuntu ozomela nifundise ukubambana. Uyabona lesi sandla ngoba singapha nje siyasidinga lesi. Lesi sandla sikwazi ukuzenzela yonke into singekho lesi. You understand? Nanike ngokunjalo niyadingana. Wayufuna ukudlala ukuba usisi kubantu bangaphandle ongabazi ohlangane nabo emhlabeni uhluleke ukudlala ukuba usisi kusisi bakho. Ubathanda kanjani abantu bangaphandle uhluleke ukuthanda igazi lakho? Ake nithandaneni, nibumbaneni, nibambane, niye phambili, nilwela ukunqoba, ningasabi manje impi engayindawo. Ngoba le mpi nishikisha la ayindawo. mina sisi wami engakusho ukuthi ngiyaxolisa. Kubo konke ubuhlungu osudlule kubona. Mina njengosisi wakho bengasinhloso ukuthi ngikudlulise endlungwini. Kepha if wena ubungakwazi ukuthi from today unginikeze indawo kuwena, ngikwazi ukuba usisi kuwena. Mekukhona okudingayo ucele kumina. Noma ngangacela makuthiwa uyakubona ukuthathe okwami because mina enginakho. I can say ukwakho because usisi wami, mina nawe somuntu oyedwa. So mina ngicela ukuthi ungixolele sisi wami and then ukwazi ukuthi mina njengosisi wakho I'll always be there for you. Mawungidinga mina. You don't have to go anywhere else. Mina njengosisi wakho omdala ngikhona. Ngiyabonga kakho konke ungithele kona nosazongithela kona. Ngiyakuxolela. Okay, ngizocela siyenze kanje lento.
Ngizomthelela amanzi la nobabili uzophuza olwethu adlulise uphuze inkanyezi. Lento ke ibiyenziwa nasemandulo ukuthi uma nisuke nithelelana noma nithelelana amanzi nixolelana kubonakala ukuthi nisakwazi ukudlela isitsheni esisodwa. Uzonika olwethu aphuze adlulise nakuwena uphuze bese niyasukuma niyabambana. Bese ngicela nje nisukume nibambaneni, ningenzeli mina kodwa nenzele mina, nenzele inhliziyo zenu, nenzele ikusasa lenu. Omunye belafihla ihlazo lomunye, omunye afihla ihlazo lomunye. Ithuba lenu leli namhlanje lokuthi lokhu kubambana nikubambene ngasaqashuki. Nibambane njalo ningasahlukani, ningawuqashuli nje lento le phakathi kwenu. Zifike ikhukhula zenzani nilokhu nibambene. Siyabonga kakhulu. Bantu besifazane ake senzeni kangcono. Singenza kangcono sisengakwazi ukulungisa amaphutha ethu ngoba inkinga enkulu asikwazi phela ukuthi singakulungisela iphutha lakho owalenza usaphila bese uyahamba emhlabeni ushiye kunje. Libonile kudaba labo kabanzi beyibikele emakhaya, nibone ukuthi bekhiphelana ingonyuluka. Inkinga iyodwa, inkinga inomama ongakwazanga ukuphatha ingane ngendlela efanayo, kwagcina kwachaphazela ingane yakhe ngoba ingane kadadewabo isisala sinenzondo ethi uma wakho umbonile engenza izinto ezibhlungu kodwa ukazi ungilwele futhi awukazi ungikhulumele, ubephatha wena kangcono ngemali kamawami owayeyifakela ukuthi isize mina kodwa ibingangisizi ibisiza wena. Okunye futhi uma wakho akaze azangenzela iqiniso, ubengangiphathi njengengane yakhe, bengikhani ngijezele izinto zakho ezenziwe nguwena ubuka. Nansi-ke inkinga enkulu, ingane izokwazi kanjani ukulwa nomzali wayo ithi cha mama yenza kangcono ukudlula lokho ngoba abazali bavele bebe nezwi kakhulu ukudlula thina singabantwana. Bantu besifazane asishayele ihlombe lento eniyenzayo ngoba ingane isala zinenzondo engapheli ebhlungu futhi enhlizweni zawo. Umbuzo bese uthi ungalunga kanjani umuzi noma ungavuka kanjani umuzi uma wena muntu omdala wawubhidliza ngezenzo zakho na? Lezi ingane seyisele zodwa namhlanje, abasekho abazali. Nina abazali nihlulekile ukwenza kahle kuzona. Isiphi isifundo eniyishiya nazo izingane uma ningayiphathi ngokufana? 2, ningayifundisi ukubumbana ithandane zibambane ziye phambili. Ibhlungu lento eyenzeka phakathi kwa olwethu nonkanyezi ngoba babanga into noma babanga amaphutha omzali ongasekho ongakwazi futhi ukuvuka ezoyikhulumela. Njengamanje lenzondo isisala phakathi kwabo bobabili, sekumele thina sipick up ama-pieces enu enizenzele wona ningabantu abadala nisenalo ithuba lokwenza kangcono. Ibhlungu ngendlela eyisimanga lento eyenzeka kulabantwana, uyawa lo wamuzi awusakwazi ukuphinda uvuke ngesimo sokuthi umama akakwazanga ukuqinisa ifoundation kubantwana bakhe. Siyabonga kakhulu ukuthi bakwazile ukubona iphutha komunye bagcine bethelelena amanzi noma ngabe bekunzima kangakanani, kodwa igama elithi ngiyamthanda udadewethu belingasali inkanyezi. Bobabili bayakhombisa ukuthi bayathandana kodwa lo munye unentukuthelo eyenziwe ngumama ongasekho emhlabeni. Sibonga ukuthi ekugcineni sekukhulunywe konke kodwa bakwazile ukuvuma ukuthelelana amanzi, ba right, bayathembisa futhi ukuthi uma sebehamba icounseling kuzoba kangcono ukudlula manje. Nabambukeli lapho ngasekhaya uma unenkinga shona ku Facebook uvela ungene ku inbox usibhalele
noma ushayele le namba le singakavali ngoba sizothi kuyophumula kodwa ukuphumula kwethu akusho ukuthi ngeke sininikeze umsebenzi. Phuthuma ke nawe ushayele kule namba elanje ezansi kwiscreen, ushayele kuyona ubike udaba lwakho bese sibona ukuthi ungasizakala kanjani. Ithimba lingakamkhulula uStetelegu lithi akakayophumula phela ngoba ubusiside lesi sikhathi enidingitela indaba zenu noma inkinga zenu. Phuthuma ke ungasali noma uqala ungena ku-YouTube channel yethu vele uchofoze subscribe ukuze ngaso sonke isikhathi uma uStetelegu sephaka ube ngowokuqala ukubona ukuthi saphaka isibhukabhuka sentokazi. Mina Stetelegu intokazi yakwaNdlovu ngisho njalo ngithi ngikwenzile namhlanje ko-olwethu kwenzeka sisengakwenza futhi nakuwe. Asibonaneni futhi ngokuzayo.